mzane yenzeni lento yini kodwa angeke ngisho lutho. Ngeke ngisho lutho kodwa nje ufuna niyibone into enibhayizisayo. Ufuna nje niyibone into enibhayizisayo ukuthi nansi into esibhayizisile suke sayizithwala kakhulu. Ngikhumbula ngokukhuluma kwesinye radio station icleaner ngibuka iscript engizokhuluma ngalo ngitshela ukuthi akumiwa kanje akumiwa lana abantu abahambolala lapha nabanye. Ngithi hayibo sesangizile ukuzolana lapho wenzani eDurban station ebusuku. How's that? Bese ngizwa ngikhuluma ngaphakathi eradio eNglish egama lestation. Usethi abantu kanti udokotela osiqashele ingane zethu phela. Usisi wami qale ngokungiphoxa. Kanjani manje na? Dadwethu. Hayi nina nikhanye futhi. Into engisafuna ngikhulume lana. Stop saying women are gold diggers. Ladies are natural expensive. I repeat. Stop saying that women are gold diggers. Abantu besifazane are natural expensive. Choose one at your price range and keep your mouth shut. And stop embarrassing our sisters because of your poverty. You are just too poor, Razo. Just too poor, baby. Ngoba ngempela le nto lena consider women as gold diggers. When we ofuna nemayini, because those people are taking because we're in mines. What do you ofuna nemayini? And look at your class. Look at your class and then enter into your class. Kunabantu abaneqiniso lapha bakhanyayo. It because zonke imoto ziyabiza if ufuna uRolls Royce. Mina ngihamba ngeQuid. Ayibizi ngeQuid, mina ngihamba ngeQuid. Hamba ngeFiat Uno, iyabiza, ayibizi. Kodwa usuthe zonke imoto ziyabiza. And then women are like that. They're like cars. You choose your own range. Stop jumping to Lamborghinis. Yebo. Hamba ngamahavali. Njengoba mangihambela ngehavali ngemoto omama. Yebo. Nami ngihambela ngeomoto imoto yomama bamandiye. Ihambela ngawe. Akubiza ngithi ngiyak-afford and nawe ke nemoto ezinjalo ke. Stop saying that. Hey, women are what, women are what. Okay, ake singene endlala. Ngizoba nabantu njengoba ngivala nje. Babudodela vala sinabantu ke abazosenzela ama-order. Laba benza ama-order abavali bona. Why bengavali uphepha uvala? Why bengavali ibank alivali? Why bengavali abekho offline ba online orders, not offline orders, online orders. Bona kabavali ayikho into eodwayo ongeke uyithole. Anything othi uyi-order uzokwazi ukuthi uyithole. Uma uthi uyi-order uzokwazi. Kodwa uma ufuna ukubona babudodela ngeke ukwazi ukuthola babudodela ngoba uzobe asekho eduzane uthi ungakwazi ukuthi umthole. Yeah.